Aw baholi bami nize ningisuse kabuhlungu kangaka ngizwe inhliziyo ithi giqi khala umkhonto wakhala enhliziyweni eh angilalanga. You are no longer a member of a national and executive committee. Majola removed you. Angilindele ke ukuthi umholi wami Majola ungifonele ungibuze ngale video since ungazange ungithinte futhi ucela ukuthi ngiyoyisusa lapha. Uvele wangisusa kubuhlungu kususwa kanje. Giqi ngazathi uyaxoshwa. Angixoshwanga mina emkhontweni. Bayangibuza ke abantu abaningi owukuthi eh zikode kwenzakalani kusasa lakho nomkhonto wesizwe kwenzakalani. The answer is I'm no longer a member of a MK party and I will, I don't think maybe ngelinye ilanga ngiyoke ngiphinde. Bakhona ke abathi ngihamba nalenhlangano kaFloyd ima ibuye. No, angiyilandeli imisangano, iyaphila la ikhanda lami. Angiyilandeli imisangano. Kunabantu lapha ya abangafuni ukuholwa, abafuna ukuhola. Abantu abangafuni ukukhonza, abafuna ukukhonzwa. That's why belapha ya eh kulenhlangano kaFloyd Shibamba. Ngibuya la comrades. The reason why mina ngisulile emkhontweni. Cabanga ukuthi abaholi bomkhonto wesizwe bayazi ukuthi ke na mina ngisuleleni emkhontweni. Bayazazi izikhalo zami engazikhala since from last year June. Sayicela iHigh Command, sawucela umkhonto wesizwe ukuthi ke nasicela ukuba ne meeting nawo. Umkhonto wesizwe wasivumela wasinikeza idate last year June. Wasinikeza idate wathi ke na bacela ukuthi ke na sibe nomhlangano head office yomkhonto wesizwe. Isikhathi kaku 12 usuku sengilikhohliwe ukuthi kwakuwusule. Cabanga ukuthi ngaleso sikhathi yes angicabangi. U uNational uNational eh SG nobhala jikelele kwaku kwakubaba uZwane atazwane wayekhona and uchairperson wenhlangano ngaloso silanga ngalo ngalolo langa wayekhona babeze bebe beni beni nobhala ngoba zonke izikhalo zethu babeyibhala phansi. Ngangihamba naye udokotela uKhehlelezi nabanye babaholi esasinabo emkhondweni wesizwe eh abamele abelaphi bendabuko. Safika sazibeka izikhalo zethu esingajabulanga ngazo nabelaphi emuva bangaza abangajabulile ngazo. Umkhonto wesizwe, high command yomkhonto wesizwe yakhombisa ukuthi iyasizwa kanti futhi iyazwelana nathi. Njengoba lento ibhale phansi iyayithatha isenkandla kuba njengoba injalo. Bazophinda futhi besinikeze idate siphinde futhi sihlangane nabo. Asiphindanga sahlangana nabo, aphindanga basithinta, azange baphinde futhi babambe ngisho ama-calls ethu. Laphi ngoba zange baze basiblock, sisesenabo namanje on our WhatsApp, sikwazi ukubona iy'status zabo, but azange baphinde besinake. Baze basiphinda basinaka futhi manje njengoba bayazi ukuthi kena next year siya kuma elections. Thina sifike sakhankasa nomkhonto wesizwe. Umkhonto wesizwe was on zero budget, on zero seat eParliament. Safike sayinikeza ama seat awu 58, sayinikeza ama seat kuma legislature, kuma provincial legislatures. Ithina lapho sisebenza kanzima, sikhipha imali zethu ukuthi kena abantu esiyakubona badle, abantu esiyakubona irigala yomkhonto babe nayo, abantu esiyakubona eh babe nabaculi abazobanandisela, abantu esiyakubona babe ne-transport badle, bekwazi ukukholelwa kuthini ukuthi kena njengoba sibanxenxa ukuthi bengene emkhontweni eh izinto zabo zizohamba kahle, bazokhululeka when it comes to economy. But eh kukho konke lokho kubaholi bomkhonto wesizwe kube yizeleze. Why ngithi kube yizeleze? Umkhonto wesizwe sinikeze ama-seats awu-58, Siriska ngey'mpilo zethu, singena emahostela. Wonke umuntu uyazi ukuthi kena emahostela kuyingozi kangakanani, but ngangiyikhanda ngihlela ama-event, ngibhadalela amatekisi namabhasi, ngihlela ama-motorcade. Ngangiyikhanda, angikhulumi ngento ukuthi mhlawumbe umdlalo, ngikhuluma ngento engangiyikhanda kuyona, uyabona. Uma ngabe babefuna ukunquma umuntu kula mahostela, babezoqala ngami, ngoba I was the one who was the head kulama motorcade. I was the one who was the head kulama campaign, uyabona. Umkhonto wesizwe sawufaka eParliament, wathola ama-seats awu-58, sawufaka kuma-legislatures, but thina zange simeleleke. Okay, ngingayi lapho. Umkhonto wesizwe uthe sewunama-seat, uthema usufuna futhi ukuya ebantwini, waphinda futhi wabuya kuthina, wasithuma ebantwini. Salindela ukuthi umkhonto wesizwe uyasinikeza imali yokuyongena ebantwini. Since saya thina ngey'mali zethu, ungakabi namandla, ungakabi na-budget, on zero budget, salindela ukuthi sinikeze imali-ke esisoya ngayo ebantwini. Zange usinike. Khombise kona ukuthi kena emkhontweni asibaluleke. Kunabantu abathi uma benza ama-event njengamanje, kunabantu abethi uma benza ama-event njengamanje emkhontweni, abahola benza ama-event, iy'mali ziphuma zigijima. Kodwa thina uma senza ama-event, senza ama-campaign, siyongena ebantwini, kuthiwa imali ayikho, mkhonto awunamali, mkhonto awunamali, kuthiwa umkhonto awunamali. Kusho ukuthi kuya ngokuthi ubani oya ebantwini, ubani oyowenza ama-event, ubani oyo-campaign. Mina nje ngizokubekisela nganansi lenhlangano abathi IFP, inkatha. Inkatha lokhu yangena eParliament on 1994. Angicabangi ukuthi kwake kwathiwa, angicabangi futhi ukuthi yake yaba nama-seat angapheka 30, but ayikaze inkatha ikhale ngemali yokuya ebantwini, ayikaze inkatha ikhale ngemali yeregalia yayo. Kuthiwa iy'kipa zikho. Abantu abasabotaje umkhonto wesizwe bangaphakathi emkhontweni, ngoba iy'kipa zomkhonto wesizwe beyifika sizibona nazi iy'kipa zomkhonto. Mhlawumbe nathi bazosinika siyonikeza abantu esibanxenxayo ukuthi beze emkhontweni, kodwa singazinuki. Kuthiwa iy'kipa iphelile, fike kukhishwe iy'kipa eziwu-5000, only to find out umuntu eyifikele kuyena iy'kipa ukhiphe eziwu-500. That is sabotage. Zezokipa zishonaphi? Abantu ababulala umkhonto bakhona ngaphakathi emkhontweni, futhi bayaziwa. Hayi ukuthi abaziwa, abathathwa bebekwe la, basuswe emapositionini abawaphethe, but they keep on they keep it they keep on praising them, uyabona. Comrades, mina ngifuna ukungasho, umkhonto wesizwe bengiwuthanda kakhulu, ngoba benginenkolelo yokuthi kena ngelinye ilanga impilo yomuntu omnyama iyoshintsha ezandleni zomkhonto wesizwe, but I lose hope emkhontweni wesizwe. Kumanje kuthiwa umkhonto wesizwe uthengisa ama-seat ephalamende. Kunomuntu othenge isikhundla sokuyongena ephalamende, hhayi oyedwa, hhayi ababili. Nango-2024 kunabantu abayithenga iy'khundla, abantu esingaze sibe siye sibe nabo la, but bahlele ebaphalamende ngey'mali abayikhiphile, which means yinto abazoyenza nango-2026 sebethole omasipala. Kusho ukuthi kunamaqatha eyobedliwa womntakababa. Is the thing umkhonto wesizwe ozoyenza. Angifuni ukugxeka ubaba Nxamalala. Nxamalala unama-intelligence amaningi, uye washo kanjalo undaba ezitha uPhumlani Mfeka, wathi ke na emkhontweni wonke umuntu uyi-intelligence, wonke umuntu vele asuka enkandla athi ke na afika ashuta isithombe noma abuye sethi ubaba uthe, afika atshela ubaba ngamanye amalunga omkhonto ukuthi ke na uyambona ubani unje, uyambona ubani unje. We cannot tolerate that and we cannot work nephathi enjalo. Iphathi le okuthiwa umkhonto wesizwe, besazi ukuthi akuyona eyakwaZuma, besazi ukuthi eyabantu, besazi ukuthi kena akuyona eyabantu abayingcosana, besazi ukuthi eyabantu bonke base-South Africa. Ngiyadumala ke ngoba isikhathi nasi sesiphela, kuningi bengisazokukhuluma. I submit, commanders.